Inhloso yokusungulwa kweNgonyama Trust nguhulumeni wakwaZulu kwakuqinisekisa ukugcinwa komhlaba wakwaZulu ngaphansi kweso leNgonyama eyabe isesihlalweni uZwelithini kaBhekuzulu. Emva kokukhothama kweSilo uZwelithini wawela ngaphansi kweso leNgonyama uMisuzulu kaZwelithini. Kamuva kube nemibiko yokuthi owabe yijaji aphinde abe ngusihlalo weNgonyama Trust iminyaka eminingi uJerome Ngwenya usesusiwe kulesikhundla. Ingonyama yaqoka inkosi yaseMazimeleni uThanduyise Mzimela yasoBonjeni eShowe. Kodwa uNdunankulu kaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi owabe engundunankulu wesifundazwe mhla kushicelelwa umthetho owengamele Ingonyama Trust uthi yize wazwile amahemhemu kodwa ngokwazi kwakhe ijaji uNgwenya lisengusihlalo. As far as I know, Mr. Ngwenya, the former judge, is still the chairman because when I last spoke to the late king, until his death, he was the one who was in charge. Ushenge uthi nengonyama isiyalele ukuba babe nomhlangano okulidingida kabanzi. He said that as long as that happens during the coming week, but before the week expires. So I've written to the king, saying that I'm quite, of course, willing to obey his command to discuss whatever he wants to discuss to me on the matter. Kulindeleke ukuthi namakhosi abe nesithangami sabezindaba kungekudala ngalolu daba. Ey'ndabeni zethu kuMzansi Wethu Channel 163 nguBongani Gema ngibika ngiseGoli.